Thokozani bogogo nomkhulu igama Vusi Mabunda. Umhlabe uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV. Ngiyabonga uma usijoyinile, ukwazile ukusijoyina. Ngiyabonga futhi nokubukela ama video wonke esesiwenzile, sina over 64 videos. Ngiyabonga ukusubscribe kwakho, and then qhubeka njalo usupport le channel, iyakhula kakhulu. Qhubeka njalo usupport. Kuba gogo nomkhulu, namhlanje sikhuluma ngento ethi mayithi ukuba nzinganyana, ngoba into engeke sisakwazi ukuthi sibuyele emuva kuyo siyilungise, kodwa into ethi mayithi ukuthi siqaphele, siyibheke, siyibuke ukuthi kungenzeka mhlambe ibe umthelela empilweni zethu esiziphilayo namhlanje. Ngithi mina igama lakho lelo obizwa ngalo, ibizo lakho, lina la how, lebitso la how, your name. So igama lakho ingaba mhlambe liwumthelela wempilo oyiphilayo namhlanje na. Why ngisho kanjalo? Amagama ethu esiphiwa wona ngabazali bethu esikhathini esiningi asuke ayi experience eyaba khona ngaphambi kokuthi uzalwe wena, ekakhulukazi experience before like mhlambe uma wakho asakhulelwe wena, umthelela wokuthi kukhona izinto ezazenzeka phambilini before wena uzozalwa, noma before wena uzoba khona esizalweni sikama wakho. Kusho ukuthi into engichaza ukuyisho ukuthi kunezinto, kunezimo abazali abaye bahlangabezane nazo, and then bese ke kanti wena uzovela, uthi maso uvela wena bakuphelelo gama lelo. And then kunalesimo lesokuthi umzali ukupha igama, noma ugogo noma omkhulu ukupha igama okuyigama lokuthi igama lakhe yena. So omunye uphiwa umzali wakho ukuthi kube nesikhumbuzo sokuthi umkhulu wakho noma noma ugogo wakho igama lakhe wawo so and so, so wena uzothatha lelo gama lelo. Kokunye kuba ukuzaleka kwakho ukuthi mhlambe uzalwe wedwa, waba untombi zodwa, waba ubani mhlambe umfana futhi, yabona, ngoba kwaba khona umunye umfana phambilini waphinde wavela wena futhi waba umfana futhi. Kokunye kuba isimo sokuthi uma wakho noma baba wakho babehlukumezeka wena ungakazalwa, noma mhlambe babehlupheka, bathi mabahlupheka wase wena uzovela, kwase mhlambe kuthiwa wena uzoba uvusimuzi, noma mhlambe wena uzoba mhlambe waba isibusiso kibo, yabo labazali bakho, waba isibusiso. Kodwa manje into engisho ukuthi lento ihamba ibe yinto ethi makube yinto ngabe kanjani, eba umthelela empilweni zethu thina esiziphilayo manje. Ngoba yabona mabazothi igama lakho ungumantwa, obviously kune reason why bathi ungumantwa. Kungenzeka mhlambe uma wakho wayethanda ukulwa awuphuma silwe asazithwele wena. Mhlambe kungenzeka uma wakho wayethanda uxabana nobaba wakho, mhlambe noma nodadewabo, o mamncane wakho noma mkhulu wakho, noma uyayizwa into enjalo, bese bapha wena lelo gama lelo. Manje uthola ukuthi namhlanje wena soyaphila, sowukhulile, kodwa wena sophila lempilo le eyayiphilwa umuntu wakupha legama lakamantwa, noma mhlambe lo babekufanisa naye. Ngoba kunokuthi kuthiwe umuntu mayekhulelwe, umama mayekhulelwe, ushuthi nanoma bangayazi igender yomntwana, kodwa makakhahlela kakhulu la esiswini bathi umfana. Bese mangathi uzithulele nje, uzithulele shem, unomoya oright, umoya omuhle, umoya uyayizwa lento, bathi intombazana.
manje wena yabona lento isukela lapho bese ke umama kathi makazithwele wena kunokuthi ngabe uyakhahlela kunokuthi ngabe uyathula hayi kulwe yena alwe shema hayi ngiyakutshela alwe athanda ukulwa nabantu so bagcine bathi wena ungumantu so manto hayi ukuthi ngilwa like should sengiyabekisa like mangithi umanto mangithi umfana futhi mangothi ubani ngiyabekisa angichazi ukuthi ngikhona umuntu engikhuluma ngaye cha akekho umanto engimaziyo nje asizwa net lapho angikhulumi ngomuntu kodwa ngiyenza umzekelo ngiyabekisa bese kuba khona ukuthi uma wakho athole umfana then athi makathole umfana bese ke kuthiwe uzoba uvusimuzi njengami ngiyonguvusimuzi so uma nginguvusimuzi so lokho kunalezi zinto ezibekiwe kimi ukuthi kumele ngivuse umuzi ngiyele ngivuse umuzi wabazali bamuzi kababa so uma sengivusa umuzi kababa plus ngingumfana so ngizovusa umuzi and kumele mangizala nami ngizale mhlambe abafana according to bona futhi mhlambe kumele ngithi mangikhula ngibe nomfazi ngibe nabantwana ngibe nomuzi ngikhuphule nesibongo sami uyayizwa lento ngikhuphule uMabunda ngimthatha uMabunda ngimsuse la phansi ngimbeke ezingeni manje kwasho ukuthi lelo gama lelo seliyangenelela ngoba angisavusi umuzi kababa nomama kuphela sengivusa umuzi wenye indoda futhi sengivusa imizi yamanye amadoda kusho ukuthi kwafika lo msebenzi enginawo ukuthi mangivuse imizi yamanye amadoda makufike usisi akhala athi inkinga unenkinga so bese ngiyilungisa ufike ubhuti athi unenkinga eso ngiyilungisa so nanoma ngingasiza umuntu wesifazana kodwa ngisavusa umuzi wenye indoda ngoba umfazi uwumfazi wenye indoda nendoda kanjalo uma ifika inenkinga kanje ngiyayisiza sokusho ukuthi ngivusa umuzi waleyo ndoda leyo manje into eyami ila ukuthi kungenzeka amagama esinawo mhlawumbe njengabo Nompi abo Msongelwa amagama lawo abo emphikeleli uyayizwa into abomhlupheki so kusho ukuthi nabo forget khona umgaba bathi uforget so nenkolweni bafethu angicondanga just ukuthi ngifuna nje ukudlulisa ngoba kukhona abantu abakhulelwe namhlanje abasacabanga amagama wabantwana babo bazothi ubani lo umfana intombazana bani igama lakhe so kubalekile ukuthi sicabange sise kahle ngoba lamagama esinawo namhlanje amagama ekumele ngabe thina silandela wona kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi igama elikudregayo wena igama elikubisela emuva ngoba makuzothiwa wena igama lakho lilinji then wena bese uforget bese uhamba into zakho ziphakama bese into zakho ziyehla hamba into zakho ziphakama bese into zakho ziyehla ngoba kuthiwa ufuna impumelelo yes ngifuna impumelelo thinaye ke I forget ukuthi impumelelo uzoyithola okudlula la yayizwa lento ufuna lokhu yes ufuna lokhu I forget ukuthi uzokuthola because manje yilezi zinto lezi uthanda ukulwa uthola ukuthi igama lakho vele nalo hamba nako lokho nakukulwa lokho uyayibona uthanda ukudla igama lakho vele nalo hamba nalo kudla lokho uthanda imali igama uyayizwa lento le so manje anginayo mina isolution ukuthi cha bafethu masenzeni kanje ukuze izinto zibe right ngoba mangizothi mina angeke ngithi mina shintsha igama lakho or noma thathe ekhandlela elikanje usebenzi noma hamba emanzini emfuleni ofike uthi emfuleni cha angeke ngikwenze lokho into engingayenza mina ukuthi masigwemeni lokho ukuthi mhlambe sethe abantwana amagama azoba yinkinga kusasa muphe umntana igama elizomfanela igama liyisiprofeti so igama liya profeta mawuzothi umntwana igama lakhe liso vele lento lena usuke so umprofeta impilo yakhe yonke angazi noma ngiyangithola into engishoyo leso kakhulukazi angifuni ukuthi mhlambe ngiyagcolisa kilabo engimenshine amagama abo anginazi personally bafethu just nje so nanoma uzazi ukuthi ubani ngilimenshine igama lakho ayivele urelax ngoba vele uyayizwa lento ngiyagcolisa kakhulu but into engisho ukuthi uma uzothi umntwana
usibusiso, vele kusho ukuthi uyisibusiso, then uzoba yisibusiso. Nanoma mhlambe angahlangabezana namayiqiqi neyiqiqi neyinkinga ehambeni kwesikhathi, kodwa zizoshintsha izinto ngoba uzoba yisibusiso. Angaba usibusiso nakwabanye abantu, nanoma ngathiwa ulungile, uzolunga vele ngoba vele le gama leli vele uyayizwa lento le kuthiwa unkosinathi, vele unkosinathi. Yayibona injani? Yayebo, uyayizwa lento le. So manje into engiyishoyo manje asizameni ukuthi sicabangele amagama a-right. Thatha igama elihle unikeze umntanakho, like abovusi, like Vusi, uyayizwa lento linale vu. So like vurumpha, kuzoba nje isiphithiphithi nje esi-right, esijuicy kodwa uyayizwa lento. So ngiyacela bafowethu, akuliwa, kodwa manje nami ngifuna ukuthi ngidlulise lo ukuthi kungenzeka igama lakho liwumthelela walempilo oyiphilayo namhlanje. If uyazondwa, kukhona abantu abawozondiwe ngoba kwakuzondwa uma wakhe, kuthiwa wena igama lakho uzondiwe. Why umntana aba uzondiwe? Why umntana uzondiwe oza la uzozondiwa vele lo mntana lo, bazomzonda even nasebukhweni, bazomzonda nasemshadweni bamzonde ngoba vele igama lakhe uzondiwe. Kama uVusi Mabunda, umhlaba Mabunda omuhle, akacala umuntu ubheka bonke abamcala. Igojwana lamanzi Vusimuzi ovusa imizi amanye amadoda. Ngitholakala eGymnastini ku-084 972 9634, 084 972 9634. Thokozani.